Siyanibingelela nonke balaleli egameni leNkosi uJesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Izwi leNkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi leNkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba umoya ongcwele esihola ukufinyelela eqinisweni elinguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abangenawo amaBhayibheli sizocela ukuba ni download amaBhayibheli kuma mobile devices enu, ama laptops noma ama tablets noma ama cellphones kuma app stores kuze sonke sizofunda kanye sizwe lokhu umoya ongcwele akushoyo emabandleni kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhaphathizwa egameni likaJesu Kristu nalabo abanembuzo malana neBhayibheli ungenakho ukuqonda ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu iyona iphi indlela ekumele uphile ngayo nokumele uhambe ngayo kule ndlela yokukholwa esikuyo, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu esekunika ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezimisele ukulalela ziphenduke ngobufakazi bakho ziphile ubungcwele ukuba nixhumane nathi kule mniningwane engizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la uzokwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Balaleli, izintumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise kube ngabe lokhu okuzwayo kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele njengakho konke umoya ongcwele asihola ngakho ukufinyelela eqinisweni kuholwa imibhalo engcwele izwi leNkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube uzosearcha, usubscribe, upress the notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela kwinhlanzeko nasebungcweleni. Izwi leNkosi uJesu Kristu. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi leNkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukushareisha nelink nazo zonke izihlobo zakho ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso ayifundayo nayinceliswayo ukuba ngabe umoya ongcwele uyayifakazela yini njengoba konke esiholela ukufinyelela kukho kufakazelwa umoya ongcwele ngembhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube izwi leNkosi uJesu Kristu. Ake sivule ngomkhuleko simbonge uNkulunkulu osemazulwini ngalesikhathi samanje ukuba sinawo umphefumulo emzimbeni yethu nokuthi izwi leNkosi uJesu Kristu lingene ngaphakathi kithi likhazimulise uBaba wethu osemazulwini. Baba osezulwini, malingcweliso igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe empilweni zethu semhlabeni njengasezulwini. Kusiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla izwi lakho Nkosi Jesu ekuyilona isibani kule ndlela esihamba liyona umoya ongcwele akhazimuliswe emzimbeni yethu eyitabernacle yakho Nkosi. Usiqinise ngakho konke ukulunga nokungcwele sikusabe Jehova ngezingqondo zethu zonke nangenhliziyo zethu zonke sidede ebubini. Usiphe Nkosi isinkwa sethu semihla ngemihla izwi lakho elinamandla ukuthi lisigcine sikuze kubuye uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Usiphe namandla okuthethelela bonke abasonayo sinqobe inhliziyo zethu Nkosi efuna ukusiphambekisa kwindlela yokungcwele nokukholwa ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi manje naphakade. Amen. Siyanibingelela nonke balaleli egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu osemazulwini. Sihamba nomfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngembhalo umoya ongcwele ekhazimuliswa kule ndawo egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Siyanibingelela kuzo zonke indawo enikuzona. Sheshisa uthathe iBhayibheli lakho sihambisane ebungcweleni kule ndlela enguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi oyindlela neqiniso nokuphila. Siyanibingelela nonke. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni leNkosi uJesu Kristu.
umnini amandla onke okukonke kungaye nokukonke kunguye. Jesus suffer, brother. Jesus suffer. Hallelujah. Okay. You need to be heard. Hallelujah. Okay. Hayi. Amen. Yesu Kristu uyinkosi. Hallelujah. Glory to God. Siyambonga ngomusa wakhe asenzele wona. Nangakho konke esidlula kukho sinqobe ngamandla akhe ngoba akukho esizenzela kona. Sinqobe ngokuhlakanipha kwethu. Kepha uNkulunkulu usenzela umusa kukho konke uma sikholwa ngokweqiniso. The reason noma isizathu sokuthi isithi abantu abenze namaBhayibheli abo masifundisa ingokuba suke sifuna ulifunda iBhayibheli lakho uliqonde izwi lenkosi uJesu Kristu. Sikwenzele lokhu ukuphakamisa mina noma uBright. Sikwenzele ukuthi abantu basindiswe bahambe ngokwempalo singabi ngamavila okufunda amaBhayibheli. Izwi likaNkulunkulu ilona eliphilisayo. Hayi mina angeke ngaphilisa noyedwa umuntu. Ukuthi uNkulunkulu ungisebenzisile akukho ngikuzuzayo ngalokho emhlabeni. Kepha inzuzo yami ifanele ibe sezulwini. Bonke abantu abashumayelayo uma beshumayela iqiniso bashumayelela abasebenzela izulu abasebenzeli kwasemhlabeni. Le nto lesishumayelayo futhi ubona abantu ingekho popular noma ingadumile ingokuba yona isebenzelana namandla kaNkulunkulu asebenzela udumo. uJesu wayesindisa abantu ethi ungajweli umuntu. Siyashumayela ngokwenyama, inyama ke ikhohlakele, inhliziyo ikhohlakele, ingcolile. Iyafuna ukuthi afika uyaziwa wena ushumayela kanje ngumthwebo. Anti yakhohlisa. You understand? Hallelujah. Isebenzi lo nto leyo. Mina iqiniso ngiyalithanda noma ngithwala ihlungu. Kepha liyangiphilisa. Because ukuze ngibe yilo muntu enguyena nje ungibona ingenxa yeqiniso. Hallelujah. Ukuba kulona iqiniso ngabe ngumzenzisi nami. Amen. So angenzeli wena izinto ukuthi ungibuke ungithande. Ubona mhlambe ngikhuluma kamnandi emadlebeni akho. Angikhuluma iqiniso, ngoba nami iqiniso melikhuluma kumina kufanele ngilamukele lingilungise. Amen. Asilwi ngeqiniso. Siyalungiswa ngeqiniso. uNkulunkulu ngobuningi kwalabo engibathandayo ngiyala ngibasole. Iqiniso elokuyala nokusola. Uma usolwa usuke usolwa ngesenzo esingalungile. Iqiniso lelo. Amen. Esingasoze futhi salishintsha noma wena ushintsha iqiniso alishintshe. Amen. Iqiniso alishintshe. So ukho konke esikwenzayo asikwenzeli ukubukwa noma ukuthola udumo. Udumo luya kubani? LukaJesu Kristu. Amen. Sithatha isizathu sithatha amaBhayibheli enu. Ingokuba wena fanele ulazi iBhayibheli lakho. Siya kwamavila voco, amavila voco. Bavilapha. Kepha bese kuthiwa kuvulwa iscreen lapha, i-flat screen lo wayithenga ngama-1000. Amen. Bashesha ngathi umbani wezulu. Uyithatha ushesha. Ufa siyashesha ukuyakubona. Sibe sikusaba. Siyakusaba ukufa. Abantu abaningi bayakusaba ukufa. Bambala abantu abangakusaba ukufa. Uyayisaba nomuzwa lo wokufa, uyawusaba, usho ucabanga ngakho, uyacabanga usazofa, uyacabanga usazofa. Amen. Kuyafika lo ukuthi ngisazofa. Lokhu ngikhumbuza ukuthi ngizinuke, ngizihogela amakhwapha, ukuthi ngabe ngigezile ukuthi mengifa, ngife ngimsulwa, ngigezile ngokamoya. Lento engikhulumayo kamoya. So mawugeza ugezwa ngesigezo samanzi ngezwi likaNkulunkulu. Amen. Ngokushumayela nokukhula uNkulunkulu ngiyakhula nami. Amen. Ngokolwazi nangendlela yokuqonda. Hallelujah. Akukho engikwenza ngokuhlakanipha ngoba ngiqala ukushumayela ngangakhuluma nje ngangijajile. Because ngiyintshisekelo yayiningi nongaqondi kwakukhona somewhere somehow. Kepha ngokuthanda iqiniso ngakhula. Hallelujah. So uyakhula ekuhlakanipheni. Nokukhula awukhuli ngeminyaka, ukhula ngokuqonda. Amen. So lokukhula ngokuqonda akwenza ukuthi wena kuNkulunkulu upheleliswe. Hallelujah. Ngoba wena usukufuna ukuqonda nokuhlakanipha. iBhayibheli liyakutshela lithi ke wayesethi kubantu lapha kwincwadi kaJob esahluko 33 verse
Sahluko 28, right, verse 28. Yeah, ilo ncwadi leyo. Ngifuna uyibheke. Ungifundele yona ukuthi ithini. Incwadi uJobe isahluko 28 verse 28. Uqedile futhi uhambe ugcwalisa ngaye futhi inkosi Solomon. Incwadi yokuqala incwadi yokuqala isahluko 1. Incwadi yezaga sahluko 1 verse 7 bese ke ubuye uzola awuqale la kwamanje 28 incwadi kaJobe. Incwadi kaJobe isahluko 28 verse 28. Yes sir. Wathi kubantu, Wayesethi kubantu, bhekani ukwesaba inkosi, ukwesaba uNkulunkulu, lokhu kungukuhlakanipha, ikona okuletha ukuqonda, ukusuka ekubini, ukusuka esenzweni esibi, ngukuqonda, ikona futhi lokho okukuqonda. So ukuhlakanipha kwakho leli iBhayibheli lithi lapho ngesingisi. And unto men he said, behold, the fear of the Lord, that is wisdom. Lithi ndakwena. Wathi kubantu bhekani ukwesaba inkosi, lokhu kungukuhlakanipha. Okay. Mesithini ngokwesingisi? And to depart from evil is understanding. Mesithini la? Ukusuka ekubini kungukuqonda. Okay. Ukuhlakanipha kwakho Ngukuqala. ukuqala kokuhlakanipha. Uqala kwakho ukufinyelela eqinisweni. Yilapho khona amehlo akhe evuleka. Amen. Abantu abaningi lo mhlaba esikuona ukude kumnyameni. Amen. Entertainment baningi abafundisi abafundisa izinto eziphambene nezwi. Angikhulumi ngokushumayela, ngikhuluma ngabafundisi basezweni. Amen. Internet, YouTube, hambe ka Instagram. Lamantombazane owabukayo enkulu usathane uyakufaka lo moya ukuthi ugcwale kwemthando kunqubo kwamantombazane. Umculo lo ulalelayo wenhlamba usathane uyakurecruiter, uyaqasha ukuthi uzoba isigqila sokuthanda ukuthuka, nolimo oluthukayo. Amen. Umculo wekwaito amapiano usathane futhi uyaqasha abantu ukuthi bazojabulela ukudansa bajule ngomculo. Umculo unamandla. Umculo unamandla ngendlela ukuthi uyakwazi ukwenza ukukhumbuza izinto odlule kuzona ngomuzwa. Ngikhuluma nje ngizokhuluma ngengoma ya Dolly Parton ezothi nje it's too late, say you love me but it's too late. Azokutshela ubaba wakho, hey yabona nana ngangisathanda ngisanda kuhlanga noma wakho ngangithula ngale ngoma. Yabona ukujula emzweni ozokubulala. Sikhuluma ngokuthi umculo nomculo yabona ingoma yemapiano lothi mawudlala noma ugijima noma wenzani udlala yona noma uyaclean udlala yona iyakhuthaza. Amen. Ikufake uba addicted. Amen. Kuleyo ngoma naloyo instrument inamandla. Singabantwana bakaNkulunkulu simele ukuziqonda lezi zinto ukuthi umculo unamandla. Ngabe uthanda umaskandi, ngabe uthanda isikhathamiya unesizathu. Lo mculo awunalo lutho kuwena kepha wenza utho kuwena. Amen. Understand? Hallelujah. Incwadi ngokukaJobe isahluko 21 verse 12. Bakabelela ngesigubhu nangehabu. Bathokoza ngezwi lomtshingo. Yabona usathane ufuna ukungena kubantu esontweni. Letho akuhlangene khona ebandleni likaNkulunkulu. Ungena ngezindlela eziningi. Labantu basizwe silemeza ngokugqoka kwabantu. Sike sibheke nalo umculo emasontweni, imiculo eniculayo. Nane ukuthi sikuthathwe ama keyboard iwona seshumayela ngaphezulu kwabafundisi. You understand lo nto leyo? Hallelujah. Ukuthi isonto bacanga ukuthi keyboard no organ. Umfundisi beshumayela kudlala uorgan. Uyahypnotize, uyakuyenga ngalomculo lo uzibona ngathi usezulwini. Kepha kakhulumi ngezulu. Ubungozi bokungabi nakho ukuqonda.
Isizathu esenza ukuthi ungaboni silokhu sijabulela indaba zokudlala umculo. Umculo ngawulalela udumisa uNkulunkulu. Mina eceleni bekudunyiswa bazodumisa abafowethu ngikhona nami ngidumise nabo ngokwaNkulunkulu. Uma ungafundi entweni oyenzayo i-entertainment awufundi lutho. Kenzekani uhambe kwi-concert lekhona khona umculo wakho omthandayo u-DJ Sbu omaphorisa bebhema insange stage be-DJ yashunqa into usho amahabu uyabheka uyafunda lapho but uthi khula box nawe namantombazana nqunu nihleli lapho niyapitshoza niyadansa uyafunda lapho No. exactly awukwazi ukuze esontweni kuzoshaya amavosho awukwazi ukuze esontweni uzothiwa kune hip hop dance ne hip hop ayikho usathane bese ngene uyanyenya uyayifaka lento ukuthi izwakale kamnandi glory to God uqala ngethi ngithi khona intsha ukuze sizuze intsha kufanele senze lezi zinto ezenziwayo ibona ukhohlakala lo usathana lo glory to God asifundo lonto leyo Kukhona indlela. ngamane ufunde Kukhona indlela ebonakala sengathi ilungile. emehlweni komuntu kunezinto ezibukeka zilungile Kepha ukuphela kwayo isiphetho kuyindlela yokufa. kunezinto ezibukeka zizinhle emehlweni ethu bese zibukeka zimnandi you understand but isiphetho ukufa ngiyakungitshela ukuthi uhamba ne-club uthi uyikholwa uyofundani kule-club because ikholwa lihlala encwadini ikholwa lizwa enkonzweni lizofunda mesiza la sizofunda mesithi vula iBhayibheli lakho iyona ndlela Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. iyona ndlela nto iBhayibheli lakho iyona ndlela awukwazi ukuthi wena uzongitshela ukuthi uzofana nezwe soze ngaqoka isikhindi ngahamba lemgaqweni ngaqoka ivest nesikhindi nophaqa ngihambe lemgaqweni noma ke ngithi ke ngizofaka amazinyo ngifaka amagolide ngiyakholwa mina ukuthi uNkulunkulu wakhe umzimba wami ukuthi ube yithempeli lakhe uNkulunkulu ngumoya ufuna ukuhlala kuwena uzohlala kanjani umbhanqa nobufebe umbhanqa nomanga umbhanqa nenkohliso umbhanqa nokuphinga ubhanqa uNkulunkulu nobusela glory to God ngeke asahlale leBhayibheli lishaya mina lishaya wena lishaya kwasana so ungacabanga ukuthi mina ngiyo ngishumela nje ngisikhokho akho glory to God uJesu uyasebenza sebenza inhliziyo zethu ukuthi zilungele yena Amen. so asinaki uzithathela udumo silenze lethu labanye enibalandelayo nibalandela nibafollow Instagram banama followers ama millions umlandela ukusaphi uyapi naye ngoba lo muntu ugcwele isihogo kuyena ugcwele isihogo kuyena akho into efundayo ulokhu busy uyatrolla ulandela umuntu ongamazi ukusaphi ngoba na ukuthi udumile niyalithanda udumo landela abantu abadumile njoba nakhona noma kuthiwa uKanye West yena imthandayo kuthiwa umKristu kanjalo esathuka inhlamba ngalolu hlobo lithi iBhayibheli emlomeni wethu makungaphumi nelilodwa igama elinjani Elibolileyo. Hallelujah. emlomeni womzalwane igama elibolileyo iqiniso belishunyelwe umhlengi umhlengi udalwe kanje niyambona nje umbono nje ukhuluma kanje wenza kanje angenzela ukubukwa mawuzoza kumina uzongibuza ngale ndlela engiyiyona uzokhohlwa ukuthi ngithini Yes, Lord. ngibheka Hallelujah. mina Lord Jesus. understand Inkosi. ngilalele Eish. izwa glory to God ukuthi Moya ngithini kaNkulunkulu uthi. manje nisuke nithatha ifocus nibeke kubantu wanilandela ama celebrate mangilandeli ngithe livule iBhayibheli lakho Thathe isu. sesikholelwa manje ukuthi siyodlisa esontweni ukudlisa perfume enuka kahle ugqoke kanjani ubukeka kanjani ugqoka kabani umbolo lo izinto ezibolile lezo ezigcwele enhlizweni yakho uma ulele lapho uthi kusasa ngifuna ugqoka kanje ugqoke kanje khona bezongibona ufuna ukubukwa
gcwele umoya ongasile, umoya owonakele. Ufuna ukubukwa. Hamba ngeke ngikhulumise komuntu omdala, ngizokhuluma umuntu omdala. Athi umuntu omdala. Mina 32 years. Lord Jesus. Akazi uNkulunkulu wenzeni. Konke uNkulunkulu ayenzile. Makabonga uJesu Kristu. Amazi. Hallelujah. Ngizwe manje wena lokhuluma kanje. Lord Jesus. Hayi ngophela wena ufuna ukuba yi-rap star nawe nje ufuna ukuba usaziwayo, ufuna ukuduma, wena bumodela nje. Jesus. Yabona uJesu kumenza ushintshe empilweni yomuntu. Wenza ukuthi ambonge ukuthi uNkulunkulu umuze ekhuluma kuwena. Amen. Lento esizikhulumayo angikhulumeli mina ukuthandwa abantu. Amen. Kuba kuyangama ngihlala emgedeni. Hlezi ngikho lokho, ngingabonakali. Ngiphume kwakuthiwa ngiyoshumayela ngiphinde emgedeni. Ngoba izwe libonile but sibekwe kuleli izwe usho uJesu ke yoba ke ngikhuleka baba lapha kwincwadi kaJohane sahluko 17 kusukela kuverse 1 uJesu uthi ke ngikhuleka athi awuhambe usheshe bright. uJesu wakhuluma lokho wayesephakamisa amehlo akhe ezulwini wathi Baba isikhathi sifikile khazimulisa indodana yakho ukuze indodana ikhazimulise wena njengalokhu uyiphile amandla phezu kwenyama yonke ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Ukuphila okuphakade yilokhu ukuba bazi wena uNkulunkulu wedwa. Yes sir. Oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. Ngikukhazimulisile emhlabeni. Amen. Ngifezile umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. Yes sir. Manje ke ngikhazimulise wena baba. Kuwe uqobo ngenkazimulo ebenginayo ngikuwe. Izwe lingakabikho. Amen. Ngibonakalisile igama lakho kubantu ongiphe bona kwabasezweni babengabakho. Yes sir. Wangipha bona baligcinile izwi lakho. Yes sir. Sebazi ukuthi bonke ongiphe khona kuvela kuwe ngokuba amazwi ongiphe wona ngibaphile wona. Bawamukela bazi isibili ukuthi ngavela kuwe bakholwa ukuthi wangithuma wena. Ngiyabakhulekela bona. La indaba ke yabona ngoba singena nje sidlula ithi ke ngiyabakhulekela bona. Angikhulekeli izwe. uNkulunkulu uJesu uthi ukhulekela labo abalamukelayo ivangeli hayi izwe. Ngekizwe thina siba ngumsindo ngokukhulekela izwe kakhulu. Singakhulekeli abazalwane kakhulu. Sijaha kuba ngumsindo ukuze izwe lisebenze kuwena fanele understand iBhayibheli. Amen. Abayibakuthi manje wena abakhulekela abakile abangakholwayo ngikhuleka ukuthi uNkulunkulu azambule kubona. But ifocus yami kulabo abahamba esamba nabo abakholwa ngokuqinisa ukuthi uNkulunkulu ngiyabonga ngawe ukuthi labantu bayakwamukela. Amen. Bayakuthanda ngiyacela uNkulunkulu ungabasusa endleleni. Amen. Iqiniso yilelo. Labo abangezwa engizalwa nabo izelamani. Hayi ngijabula ndaba nazo. Nginendaba noJesu. Nomfowethu ngimthole kuJesu. Nomama ngimthole kuJesu. Nosisi ngimthole kuJesu. Nginendaba kakhulu nawo. Yes Lord. Because sikhuluma lulunye. Samindlela yodwa. Umndeni wami loyo. Wena umndeni wami uJesu usifundisa lezo zinto. Siyakhuluma iBhayibheli ngoba lezi zinto sibhalwe phansi. Asina fake ukungcwele ukuze wena uzobona ngathi mina ngishumela kamnandi noma mina ngiyathanda kakhulu. Uthando lo leqiniso. Hallelujah. Uthando iqiniso ukuthi mesenza lokho okubhalwe phansi eBhayibhelini sokwanisa uthando likaNkulunkulu. Hallelujah. Yes Lord. Yes Lord. Uma sikwenza lokho because ukhulekele thina ukuthi thina samukele izwi. Yes Lord. Yes Lord. Ezweni kunzima ukwamukela izwi. Baningi abakholwayo kepha babona amukeli izwi. Fanele sixoxe iBhayibheli. Akulona lokulwa nomakhelwane wakho, elokulwa lesono. Amen. iBhayibheli into engayiqondi. Into wrong i-wrong ayiguquki. Ungaguquka wena because vele thina siyaguquka. But iBhayibheli limile. Le iBhayibheli loke lama sukela lalotshwa lezwi loke limile. Ngeke uzushintshe. Hallelujah. Futhi awukwazi uqhamuka nokwakho ofuna ukukufanisa neBhayibheli. Amen.
okwakho kuyi-fake because iqhamuke ngemizwa yakho eyi-fake. Abafundisi abashumayelayo bashumayela i-fake. Oh Jesus. Hallelujah. Zenzisi. Amen. Size Jesu. Yini inezenzela izinto. Asabe ngembhalo ukuze sigcwalise othandweni neqiniso, asabe ngembhalo. Incwadi kwabaseFilipi isahluko sokuqala verse 9. Yes sir. Ngikhulekela lokhu Ngikhulekela lokho ukuba uthando lwenu luvame kakhulu njalo ekwazini nasengqondweni konke nasekuqondeni konke. Hallelujah. Ngikhulekela lokhu ukuba uthando lwenu luvame kakhulu lwande njalo ekwazini nasekuqondeni konke. akushiwa ngowona usindisiwe so isithing so hamba untenga nayo lezo ngesimeni ngiyakhaji mina ngiyithanda injesu ngiyakhaji akushiwa ukuthi bayisilima mawukho kuthiwa thobeka bathi uhlakaniphe njengayo usathane ubuqili bakhe ungabe usathane kuthiwa bamnene njengejuba kepha ukhaliphe njengayo usathane. Usathane uhlakaniphile abantu xa usathane wesilima indaba abe namaqhinga amanga unamaqhinga Lord Jesus. uza ngeqiniso kwena ebezokubulala uportrayer noma uveza isithombe sokuba neqiniso kepha emva kwakhe ukuthi uyabheka ufike ubone ukuthi ukufa amanga. Yes, Lord. So uma ukhubekiswa iBhayibheli ngona kushunyelwa yimina ukhubekiswa isono songafuni ukukholwa iBhayibheli engilificile ngalifundisa akukho kwami. Uma ngihamba ngiyofeba noma ngiyobona noma ngiflathela iBhayibheli ikhona lisinye alishintshe ubani oflathele yimina ubani uhambile yimina inhliziyo ephenduka iBhayibheli aliphenduka. Amen. Jesus. Hallelujah. So kuba konke ukuhamba kuyakhulwa ngokweBhayibheli awuhambi ufana ngokweBhayibheli futhi ukukhula awuvela uzikhulise akekho umuntu ozikhulisayo. Hallelujah. Yonke into inesikhathi inepattern yakhona ukuthi ihambe iphakame isuke iphakame izifike kulelo zinga lelo kufanele ibe yilona. Amen. Ukuhlakanipha ukusuka kwisenzo esibi. Yiningi incwadi ezakha sahluko incwadi ezakha sahluko 1 verse 7. Ukumesaba uJehova kungukuqala kokuhlakanipha. Saba izwi yabona izwi lingumoya njengoNkulunkulu. Amazwi wonke ngwashilo awabhaliwe ndawo odongeni noma ephepheni kepha abhalwa enhliziyweni yomuntu kunembeza. Noma ebhalwe phansi eBhayibhelini mina lamagama afanele ngikwazi. Bese ngikwazi angithathi iBhayibheli ngihambe nalo ukuze ngikhombise ukuthi ngiyalazi. iBhayibheli kufanele liphile kumina amazwi aseBhayibhelini kufanele aphile kumina. Bazalwane benkosi ngothando likaNkulunkulu bengathanda ukuthi nikhuthalele ukwazi amazwi aseBhayibhelini. Yes, Lord. Ngoba baningi abeze ngenkohliso. Uthi uJesu kwincwadi yaMathewu sahluko 24 right. Mathewu sahluko 24 verse 11. uNkulunkulu asize. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 24 from verse 11. Yes sir. Kuyakuvela abaprofeti bamanga abaningi Ngenxa lesizathu sokuthi uqala ukumesaba uNkulunkulu kunguhlakanipha. Ingakho kumele siwazi amazwi akhulunyiwe eBhayibhelini aphile kuthina siwenze ukuze sigweme ukuthi silahlekiswe abantu abeze ngamanga. Wonke umuntu ofundisa ngeBhayibheli fanele afundise izinto sezeBhayibheli angazifakeli okwakhe. Amen. Angasusi lutho. Abona noma kuthiwa isono engisenzayo fanele ngishumayele ngaso ukuze ngisishaye. Amen. Uma ngashumayele ngaleso sono mina siyangibuza leso sono ngoba nginamahloni ngaso. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Unamahloni ngesono senzayo wena wisigqila sesono. Size Jesu.
isono sine sishawe isono hayi fanele sishawe isono Hallelujah. Hallelujah. Yes, Fanele Lord. sishawe Yes, Lord. asingayekwa futhi isono Amen. isono into ephambene nokulunga isono into ephambene neqiniso isono leso isono yinto exoshwa kungcwele kuwena Jesus. Hallelujah. isono Amen. incwadi yezaga 19 verse 1 ayikho into engathi ngiyayisaba ngaphandle kaNkulunkulu uNkulunkulu ngiyamsaba methi wasaba isono kusho ukuthi usaba uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu akazwani nesono Moses usaba isono ngoba kusho ukuthi isono siNkulunkulu no wena uyakula uyaphambanisa kusho ukuthi uqonda kukho kwena but uma usaba uNkulunkulu usaba ukwenza okubi Amen. Yes, Lord. baningi abantu abadukiswa abantu ngenxa yokuthi bamavili okufunda amaBhayibheli abo Yes, Lord Jesus. Hallelujah. baningi abantu abahleli emabandleni ngoba nabo basaba abafundisi Hey. mina ngaxoshwa ebandleni leka ngikhonza khona because ngangishumayela Amen. kwathiwa ngiphume because mina angixoxwanga Amen. so kufuneka ngixoxwe umuntu ngabuza umbuzo owodwa ngathi mina uthi uJesu abafundi baJesu yabathuma incwadi yaLuka lonke ikhona right Yes, Lord. Hallelujah. hamba wanika wena khona bezoza ngifuna noma nobani angiphendule Amen. ngale ncwadi le because ngaxoxwa mina kwathiwa angixoxwanga ngokomthetho wabantu mina ngiyamazi umoya ingcwele ukuthi uyazisebenzela indaba yakhe noma ngangazi lutho ngokwanele ngalesa sikhathi lesiyana kepha wayesengitshelile ngoba ngiqala nje ukukholwa into engangikhuluma ngayo ngithi ngifuna ukukhuluma iqiniso sengifuna ukukhuluma iqiniso wayengisebenza angazi ngisho into ngentando yami ngingalazi ngisho iqiniso kade ngibhema insango ngifeba Amen. kade ngiyintshontshela Size Jesu. kade ngiziphilela kamnandi Hayibo, hey. ngokwenyama kumnandi kepha Hallelujah. ngisiqina ngoba akho kuthula ebusuku angilali kahle Size Jesu. ngiyavuka ngiyacabanga ufonela abantu ufuna ubaqambela amanga ufuna ukuzenza i-victim Hey. Funi man. ngenxa yemali bese unemali uyayimisuse because awuhlambile lekhanda lakho cabanga impahla zokugqoka Bia. cabanga ukubhiya ucabanga utshwala ucabanga insango Hey. awucabanga ukuzoba isigqila sento ezokwenza ukuthi ufune untshontsho ukuze uyenze leyo nto leyo uyabona abantu ababhema ihunga ababhema yonke lento ababhemayo sebeyashintshe ngisho ukubona bayisigqila saloyo nto wenza noma ngabe yini ucosha amakani uhamba ayothatha isinqamu sikagwaye ahamba ayorenki ayokwenza antshontshe ngisho isipanela ahamba usidayisa ngo2 rand just ukuthi ahamba ayothenga ugwaye Hallelujah. Akhohlwe nokugeza. akasafuni ukugeza kusabalulekile into abalulekile isidakamizwa kusho ukuthi uNkulunkulu wakhe ulapha ya umbambile lo moya lo Size Jesu. ubungozi bokuthanda isono Jesu Kristu inkosi Amen. uyena osebenzayo akusebenzi umhlengi uyasetshenziswa speaker iphela incwadi yaLuka sahluko 11 sahluko 11 waLuka uverse 18 nengaphosisi No Sathani uma ehlukene yedwa umbuso wakhe awuqale lapha kuLuka 10 noma 11 phakathi kwa10 10 11 incwadi ngokukaLuka isahluko 10 Yes, sir. verse 8 Yes, sir. nakumuphi umuzi eningena kuwo benamukele idlani okubekwa phambi kwenu awufunda 11 right no uyena lo chapter efunda ufunda verse 11 nothuli lomuzi wenu olunamathela ezinyaweni zethu siyaluhlangulela kini khona incwadi lapho ukona lethi ngabona uSathane usahluko 11 lethi ngabona khona uSathane ehla phezulu 10:18 right ngifuna lo ncwadi leyo right kodwa aqala ku15 ke mase ufikile kuyona amen nawe Kapenahum incwadi ngokukaLuka isahluko 10 verse 15 Yes, sir. nawe Kapenahum uyakuphakanyiselwa ezulwini na uyakwehliselwa eHades onizwayo leli verse njengoba ekhulumayo uJesu ukhuluma ngezwe iKapenahum engazange ifuna ukwamukela izwi
bazongena kuphi esihogweni. Yes, Lord. Abantu abangalamukeli izwi. Lento noma kuthiwa ngiyamemeza noma ngikhuluma soft iyafana, iyashintsha into. Ayenza umehluko. Hallelujah. Iyona ukuthi bongalamukeli izwi uyaphansi esihogweni. Yazwakala. So angeke umuntu engikhuza kuyona ukuthi ngicela niphume kunina. Amen. Vulana amaBhayibheli enu. Amen. Onizwayo nina uyangizwa mina. Yes sir. Onalayo nina uyangala mina. Amen. Yes sir. Ongalayo mina uyamala ongithumileyo. Amen. Babuya ke abayishumi na Bathi ke sebebuya abayishumi nambili. nesikhombisa. Babuya ke abayishumi ayisikhombisa. Abafike yona impela. Ngokujabula. Bathi Nkosi. Bebona amandla kaNkulunkulu empeleni. Amadimoni ayisithobela Amadimoni ayisithobela ngegama leNkosi uJesu wathi Kristu. kuwo Wasethi, sabona uSathane ewa ezulwini ngibone uSathane njengonyazi. ewa ezulwini njengonyazi. Bekani ngininikile igunya Ningadidiswa ubungcwele eninikwe ibona bese nithatha amandla obungcwele niwenza kwenu. Nibone ngathi uNkulunkulu nina niyam-owner. Ningadidiswa inkohliso nemphakamo ukuthi wena uNkulunkulu ugcobile. Ngeke ungizwe ngiphosta noma ngizikhukhumeze ukuthi uNkulunkulu ungigcobile mina ngiyingqongqoshe. Mina phela ufuna ukukhuluma naye. Lalela mina bese nginalo moya senginemoya wenkohliso. Amen. Once ngaqala ukuziphakamisa uSathane usehlile. Hallelujah. Uyashaya njengonyazi mina. Hallelujah. Aye. Bekani ngininika igunya Nginika amandla ukuthi sinyathele izinyoka nofezela naphezu kwamandla sihambe onke phezu esitha kwakho konke isitha esingakwazi ukusibeka phambi kwethu ngesikhubeko sikweqe sina singakhubekiswa uSathane. anisoze noniwa lutho Asiso uma sihlezi eqinisweni asisoze somiwa sawuniwa ilutho. nokho ningathokozi ngalokho Ningathokozi kokuthi lalela. Hallelujah. Ungasabuwa wajabuliswa ukuthi abantu baphendula wena. Ungaziniki umuntu. nokho ningathokozi ngalokhu Mina kokuthi ngiyajabula enkosini ukuthi nina abantu nelamukela ivangeli but angizibongi mina ukuthi mina ngikwazi ukukhuluma nemoya emabili ndedele ngoba akhulumi mina ngokwenyama. hallelujah Uyazi umnini wendaba ukuthi kwenzakalani. amen Ingakho linike mina izwi lakhe ukuthi ngilikhulume mina uyazi inhliziyo yami. Uyena osebenzayo mina. Amen. Angizisebenzeli mina. Hallelujah. Angifuni ukubongwa ngabantu mina ngifuna ukubongwa uyena sengiqedile umsebenzi. Amen. Because ngaqala ngafuna ukubongwa ngifuna udumo lokuthi mina hayi phela ngiphethe uJesu mina yabona lo yabakhishwa yimina amadimoni yabona lo wafika isifebe ophendulwa yimina wena usuphenduke nawe isibula. So thambi yakubula usufuna ukuzenza isikhokho awukho isikhokho la uyintshela isikhokho leshile ukuthi ushile unembeza wakho usushiswe ngensimbi ngenxa yokufuna udumo luze kuwena. Singajabulisa ukuthi abantu baphenduka nokuthi sina sikhuluma no devil asijabulise ukuthi emagameni encwadini engcola khona because ngiyashumayela amen Lord Jesus you understand. Amen. nokho ningathokozi ngalokhu Yes sir. kokuthi omoya bayanithobela Yes sir. kepha thokozani ngokuthi amagama enu alotshiwe ezulwini. Yabona mase sifocus ekulento nina bafundisi nonke bafundisi Amen. mase sifocus ekulento singakwazi ukuthi sithobeke kuNkulunkulu. Siya kuloku sifuna ukugqoka ingubo ezipinki nokhola abamhlophe namashirt namajazi lokho nifuna ukwazi abantu ngathi bakhulu. Awukho omkhulu. Kuthiwa lo uzenza mkhulu emhlabeni umvuzo wakho lemhlabeni. Mkhulu phambi kwabantu. Kuyaphezulweni kuthi ungomncanyana akana ndawo. So laba abazithobayo bekhuluya ukuzithoba khuluya ukuthi wena ufuna ukuthi ibhale igama lakho libhale ezulwini. Uthando alutolikwa luyaphilwa. Thando leqiniso alutolikwa. So iBhayibheli uthi uma ekhuluma awukuqeda ibride yancwadi sengiyazikhulumela nje lento ngikhulumayo uthi umpostoli Paul ebhala leTimotheo kwincwadi athi nalabo abonayo ubakhuze phambi kwabanye abazalwane ukuze bezosazi. Amen.
So angiboni into wrong engenzayo mina ngokubiza igama lomuntu ukuthi lento ayenzayo i wrong. Usibona abantu kaNkulunkulu laba abaholayo akusebenzelwa indaba semhlabeni. Mina mengithi ke uBright ngiyamkhuza futhi nakhona la sikhona. Hallelujah. Hayi ukuthi ngisonxabana naye umfowethu lo. Uthando ukuthi ngimtshela okulungile. Ngona nami kufanele ngitshele okulungile. Ukuba kumina ukuthi ngiyafuna ukwamukela noma cha. Kepha ngitsheliwe iqiniso liyakukhulula. Amen. So akusingazi ukuthi sizokwenza izinto behind doors. Angixabene nawe ngiyakutshela ukuthi lokho kwenzayo repent. Amen. Utshele abantu ubhalwe phansi wenze lokho ubhalwe phansi. Akho private interpretation. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sonke siholwa yizwi. Hallelujah. So asinako ukuthi sofuna ukuthi sizame mhlambe isicuphiso ayisoka ngesicuphi. Isoka ukuhlakanipha kaNkulunkulu. Amen. Ukukhulumisa ukuhlakanipha kwakhe. Amen. Angisicuphi isoka. Mengithiwa ngikhuluma mhlambe ngiyazotha kepha ngizokhuluma the same thing engikhuluma njengamanje. Noma kuthiwa ngiyamemeza angidiniwe. Umoya uyazenzela. iBhayibheli lithi umoya ophilisayo. Amen. Hallelujah. Inyama ayinanzuzo. Hallelujah. Hallelujah. Mina mengikhuza ngithi phuma kumina ngicela ukuthi wena focusa ezwini. So when you're The reason ufocusa kumina ngokuba wena unendlela ofuna ukungibuka ngayo ezokujabulisa noma mhlawumbe indlela ofuna ukungithanda ngayo ezokujabulisa mangasithiwa ngenza kanje. Manje ngeke ukwenze lokho ngikwenzele wena. Hallelujah. Ngizokwenzela uJesu Kristu oyinkosi lokho akufunayo. Ngizokwenza isisa futhi ngoba ngiyafuna ukuthi yena akhazimuliswe. Because akho dumo lwami, akho gospel yamhlenge, akho bandla lamhlenge, akho lutho lwami. Nami ngiyabona mengifa manje ngihlezi ngizibuke ngishabe abantu bangani emhlabeni. Ukuphila kwami akuyona into angikho special. Oh Jesus. Ngizofa. Amen. Bazophila bazoqhubeka abanye. Amen. So manje understanding ukuthi wena emhlabeni awuzalanga permanent. Uzofa noma yini ungafa manje ungafa kusasa uzofa egcineni. But ufela kuphi? Ufela kuphi? Hallelujah. Hallelujah. Amen. Mufa uzofuphi? Amathuna yabona umhlaba lo ugcwele amathuna. Abantu bayakhombisa uphawu ukhombisa kunabantu abebephila la. Lesikhathi bengcwabana kwenzeka kanje. Bafake ukhonkolo bafaka amanje babhala amagama ukuthi ubani wayekhona. Sekuwumlayo. Mhlawumbe usesihogweni nje kumanje uyakhala lapha yana ucela uxolo. Akusekho ntethelelo. Fisa ukubuya. Amen. Kepha emhlabeni ithuna lakhe lihle. Ibhokisi angcwatshwa ngalo lihle. Oh Jesus. Kepha ukuphila kwakhe kwesihogweni kwaphakade. Jesus. Bashiya nemali. Imali yonke isisele ngemumva. Amen. Amen. Ukusabisa ngokufa sonke sizofa. Yes Lord. Awusabi yini ukuthi abantu bakahlambe bazobuka kanjani? Ngikhuluma iqiniso nje. Yes Lord. Why kumele ngikhathazeke ukuthi ubani uzongibuka kanjani? Iqiniso Angixaka lento mina mengishumayela ngoshembe. Lo Jesu. Aba-complain kakhulu abantu basindisiwe. Amen. But mawukhuluma ngomunye othi usindisiwe enza into wrong, ba-complain kakhulu. Hallelujah. But sithi vula iBhayibheli lakho. Amen. Jesu bambula leqiniso. Why kumele ngisabe mina ngento engithi ngiyakholelwa kuyona? Why kumele ngihloniphe imbono yabantu ngento engithi mina ngiyakholelwa kuyona? Amen. Umbono wakho iqiniso likaNkulunkulu. iBhayibheli lithi makuthi wonke umuntu unamanga uNkulunkulu uqinisile. Amen. So mina ngiqiniso ngiyathanda ukulifela. Hallelujah. Ngikhuthalela ukulifela iqiniso. Ngifela umhlengi wami, glory to God. Amen. Hallelujah. Naye kwaba njalo. Awungifundele incwadi lapho yaLuka leyo iqedele. Incwadi ngokaLuka isahluko 10 verse 21. Yes sir. Ngaso leso sikhathi wathokoza ngomoya ongcwele wathi, ngiyakubonga Baba, Nkosi yezulu nomhlaba, Yes, sir. ngokuba ukufihlile lokhu kwabahlakaniphileyo. Usho ukuthini behwaye? Unabantu abahlakaniphile ngokwenyama, nje bafuna incwadi ezakho ukuthi kunendlela kubeke izinto ebehlele umuntu kuyathi isiphetho sayo ufa. Ufa. Nako usho njalo uJesu nalapho uthi ke labo abahlakaniphile ngokwabo ufihliwe ubungcwele kubona. Ufihliwe ubuhle beqiniso kubona. Ngokuba bahlakaniphe ngokwenyama, ama-scientist, ama-theologian, khona no-doctor abakhiphisa izisu, bekhiphisa abantu besifazane izisu. Nina ningababulali ngokuphinda-phindiwe. Yazi umbulali kakhulu wena ubulala umphefumulo ongenacala. Umbulalo necala elikhulu icala lakho.
izono zonke izono kodwa isigwebo sifani because sonke isono esinesigwebo sakhona ubulala ingane ingazange yenze lutho ubone ngathi ukuthi ayikho into wrong benza bashintsha umlili ushintsha kanjani into oyiyona uyakhohlwa ukuthi uzofa uyakhohlwa ukuthi awuzolanga kuyile nto ozama ukuzenza yona uyazikhohlisa phela uma ukhohlisa ile nto eBhayibheli ayikhuluma ngayo ukuthi uyabusa uthi ngiyajabula uNkulunkulu ukuthi wena lezi zinto lezo uzifihlile ngabahlakaniphile yabo utshela uhlakaniphile ngoba nako neziqu ufunde kakhulu isibula sokugcina Amen. Hallelujah. hayi ngithi iBhayibheli ungabizi umfowethu ngesilima awuyena umfowethu Jesus. Hallelujah. awuyena ngumfowethu ngiyakuphika Amen. Hallelujah. glory to God ngiyakuphika hayibo ngathi abantu abakhipha izizwe ungizwe ngomfowethu Bafowethu la benzizwe likaNkulunkulu. glory to God Hallelujah. uyalakuphela umfowethu lo ngokamoya Hallelujah. Hallelujah. ungibize ngomfowethu mina uphafuza ugwayi lapha uthi umfowethu lo sikhoza naye hey Hallelujah. Lord Jesus. umfowethu limpema la ugwayi ngithi moya muntu la umfowethu ngoba la usikhona la uthi amen ngishumela ivangeli Glory to Jesus. You understand? Hallelujah. so umfowethu ubezwi asikhulumi ngokwasenyameni uma usubheka uthi abenenzona asikweni ngesine singakholanga yanithanda ingakho intshela lena intshela yeka ugwayi Yes, Lord. yeka ukufebe ukuze ube umfowethu ngokamoya Hallelujah. yeka izinwele zokufakelwa Yes, yeke Zithando wena. Hallelujah. yeka ukudaya inwele zakho kuyeke yeka Hallelujah. Ngiyakubonga Baba. ngiyakubonga baba Nkosi yezulu nomhlaba. yes sir Ngokuba kufihlile lokhu kwabahlakaniphileyo. Nabanokuqonda. nabanokuqonda Wakumbulela izingane. wakumbulela ebona methu izingane ekhulunywa ngabantu abalungele ukwamukela imfundiso kaBaba osezulwini Hallelujah. baba osezulwini esimamukelayo so lawa bahlaniphile banobaba wabo wasemhlabeni obatshela izinto abakholelwa hayi ngiyaqoqa nje ungaqoqa impahla zobesifazane ayinkinga awuba unendaba ifashion hawe ngayigqoka nje ibhlukwe madabu uthenge ngemali ebizayo ifashion ububula Besisho ukuthi bahlakaniphile. Baba iziwula. phela baphenduka iziwula Nenkazimulo kaNkulunkulu ongaphuphiyo bayiguqula ifane nomfanekiso womuntu obhubhayo. so umfanekiso wezinto ezibhubhayo hayi iBhayibheli yazikhulumela ungangibheka ungibuke kabe wena unalo uzwela unalo ithando uJesu uthi ke ngize ngomusa nangeqiniso ngikhuluma nje iqiniso abafowethu laba ngiyabathanda enkosini abantu basezweni ngiyabathanda futhi enkosini angisoze ngasibona ngingcono iBhayibheli liyacacisela ukuthi umfowenu yilowo enihamba naye indlela eyodwa uma wakho yilowo enihamba naye indlela eyodwa unomama ekhaya akakufuni uyokuzele Amen. uthi ubekhuluma nawe athi kuba ngeke ngabe ngakhipha nje usazizala eswini Nkazimulo Nkosi Jesu. kuba bengazi ukuthi uzongijikela ngalo Jesu wakho ndini uzokwenzekani uwe kuphi lo Jesu ngikuthwala inyanga ezi-9 ube kuphi lo Jesu le ngilala nomadoda ukuze ngendle wena Amen. Inkosi. izinto ezenzakalayo lezi izinto engizizwile Yes, Lord. izinto engizibonayo Athi indaba singaxoxa. tshela lo ukuthi indaba sinayo imali pho nayimoto uma ukuthi lo Jesu wethu usina unakho konke Hayi babo. uJesu uthi-ke singasibekela ingcebo emhlabeni lapho khona khona ukubola nokunqundu namasela Hallelujah. manje nihambe nize nifuna ingcebo emhlabeni nihambe nothwala nihlakaniphile emhlabeni hayi nikhokho baba imoto esibiza namasondo emhlane enesondo langaphansi kwezinyawo Hey. imoto enesondo ngaphansi kwezinyawo Hallelujah. imoto enesondo Ngokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo lingubula. izwi lesilishumayelayo kulabo abangakholwayo basibuka njengezibulo Kepha kithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Ngokuba kulotshiwe ukuthi ubhalwa phansi ngiyakuchitha ukuhlakanipha kwabahlakaniphileyo nokuqonda kwabaqondileyo ngikwenze ize. Hey. yabona-ke abapostoli babenza le nto lesenzayo bephila izwi beliphefumulo ukuze kugcwaliseke amandla kaNkulunkulu awufundi incwadi yaLuka siqede kuyona
khona ngizogcwalisa lento ebengisho ngoba bengikhuluma ukuthi ngaxoshwa mina ngithi uthi bashumayela sithi delete lama video lawo ufuna ukuhamba nathi awuxotshiwe umbuzo wami ula eBhayibhelini ula eBhayibhelini glory to God ula eBhayibhelini Lasona leso sikhathi wathokoza ngomoya ongcwele wathi ngiyakubonga baba wathini Nkosi yezulu nomhlaba Yes, ngokuthi ukufihlile lokho kwabahlakaniphileyo nabanokuqonda yes sir wabambulela izingane yebo baba ngokuba kwaba kuhle phambi kwakho ukuba kube njalo amen go ahead konke ngikunikelwe ngubaba konke ngikunikelwe ngubaba akakho owazi ukuthi indodana ingubani akekho wazi ukuthi indodana ingubani kuphela uyise baba kuphela owaziyo nokuthi uyise ungubani kuphela indodana wazi uyise kuphela indodana nalowo indodana ikuyise noyise ukuyindodana bayinto eyodwa bayazana Amen. kuphela indodana nalowo indodana ethanda ukumambulela yena so uma sifumela uJesu usezulwini manje useyinkosi la emhlabeni uza la kuthina athumela umoya wakhe ukuthi ngoba umoya wami mningi kakhulu ngicebile emoyeni ngifuna ukunika lo moya ugcwale kuningi yabo ufuna ukusinika umoya wakhe uJesu Yes, Lord. Lord Jesus. into nje ezele emhlabeni uzonikela ngomoya wakhe wanikela ngendodana yakhe yona yodwa ezele izoba umxhumanisi ngokomoya sibuyisele ngokomoya uNkulunkulu so manje uma thina sesambula ubaba njengoJesu ayambula ubaba kulabo abamelayo ngoba asimazi angimazi uNkulunkulu ngamehlo ami angimazi noma kuthiwa ngiyabona ephupheni ngibona angibona uNkulunkulu abambonayo babona ubuso bakhe bukhazimula bangaboni ukuthi bangamchaza kanjani haleluya wongitshela kanjani ukuthi uyaphela umntwana uJesu wakho uyamazi ukuthi mina amadlozi ami babephila basaphili bafile babheke namacala abo abazange bafuna bonke bafile uJesu wena uthiwa wakutaste haleluya taste uyakwazi njani wakunqoba bakufa wahamba uhlelo sakho sokhosi lo moya lona ke sinawo sunikwa uyena ukuthi nathi sazise abanye ngawo lo moya because ukuze simazi kufanele simazi ngokomoya haleluya uma usahluleka ukwazi uJesu ngokomoya ngeke uzumazi nxa esefikile umduduzi engiyakumthumela kini evela kubaba umoya weqiniso angijabane ngikhulumayo zibhalwe phansi eBhayibhelini umoya wani weqiniso yona kuphela into esifunayo leyo ophuma kubaba izolonto leyo uyena oyokufakaza ngami so yabona ukuthi singofakazi nani niyakufakaza siyafakaza ngokuba beninami kwasekuqaleni so manje ke singofakazi ngokuba manje umoya usezambulile kuthina uJesu semkhazimulisile umoya ingcwele sesiyamazi ngokamoya qhubeka bright incwadi ngokuka Luke isahluko 10 verse 22 yes sir konke ngikunikelwe ngubaba hamsheshe akakho owazi ukuthi indodana ingubani kuphela uyise nokuthi uyise ungubani kuphela indodana nalowo indodana ethanda ukumambulela yena yabona mengishumayela lalela mengishumayela mina ngiyashumayela uma lifikile iqiniso kuwena uNkulunkulu wena ozambulayo wena awambulelwa yini Amen. mina ngikhuluma into ophona babekhuluma bambula uNkulunkulu so angeke ngithi mina ngiyakwambulela ungikwambulela ungambulelwa wena ngoba lento ngikhulumayo uNkulunkulu akakozambuli kuwena sikakufika isikhathi ingakho unenkani ingakho ubone ngathi siyahlanya ingakho unenzondo ingakho unamanga ingakho untshontsha ingakho ufeba ngoba yini uNkulunkulu akakozambuli kuwena sengaphela u10 years 15 years ufe futhi ufele sonweni because ushilo vele uNkulunkulu eBhayibhelini wathi ngizoba nomusa kulabo engizoba nomusa kubona yibe nozwelo ngoba uthola umusa uzambulile wena Amen. hayi ukuthi mina ngithukuthi sengizenza yabona into yokuzenza mkhulu
Ongeke usaningi ingoma ithi sikwenza mkhulu wena. Yes, Lord. Khuluma Jesus. uNkulunkulu. Hallelujah. Mina nje angilutho. Nakancane angizange ukuthi ngizosibiza ngani. Hallelujah. Hallelujah. Amagama opastor nomfundisi nawo anginandaba nalezo zinto lezo. Hallelujah. Ayingihluphi. Hallelujah. Sizincede. Angilutho mina. Jesus. Into ebalulekile into ekumele sifunde siyazi. Hayi. Amen. Izwi. Uma ngase sazi iqiniso silenze then sikhululekile. Yes, Lord. Yabo- Kunokujaha njalo hayi mina ngifuna ukubizwa ngopastor khona upastor Zondo. Upastor wani? Upastor Risha ini? Lord Jesus. Amanga. Umalusi igama lithi pastor lithi umalusi. Yes, Lord. Upastor Zondo ulusa bani umsaphi. Amanga. Hallelujah. Umi phambi kwebandla lakaShembe uthi abaziqheye ngalento ngoba benziwa abahlaya uthi yena uyakholelwa kuNkulunkulu uJesu Kristu uyena uhambe uyomotivate abantu bakaShembe baqhubeke bahlale esonweni. Jesus. Akho bandla lakaShembe ezulwini. Yes, Lord. Amen. Yes, Lord. Amen. That's the truth. Yes, Lord. Upastor Zondo uzihambela ngezinkanuko Yes, zakhe. Lord. Amen. Ububelazi iqiniso bezokhuluma iBhayibheli noma ngabe kuphi le hamba khona. Amen. Hayi wena ngeke ukhuluma ngabanye abantu ngoba nabe emafonini yabalalela njalo kusemeni uvuka nebani motivator. Lord Jesus. Motivator ube nemali. Akumotivate ukuthi uyeke ukufaka izinzipho lezi uzifakile. Hey. Ngeke uzijane le ngishoyo ngoba mina ngisho lento angayisho yena. Yena usho lento le wena ufuna ukuyizwa. Mina ngisho lento le ongafuni ukuyizwa. Ekwenza uvala iBhayibheli lakho noma ungavala iBhayibheli lakho ungafuna ukubheka iBhayibheli. Ungafuna ukuvala iBhayibheli. Awufuna ukungizwa ungavala umsakazo noma ngeke bangivumele nje umsakazweni ngiyoma lapha ngikhulume kobani omama Dudu Khoza. Ngeke bavume uinterviewer mina. Nobani oselbi tabani ngeke bavume because mina ngomthetho lo uNkulunkulu akavumela nje abafana banana nebondomandozana wodwa ilezinto lezo sibhalwe phansi OngokaNkulunkulu uzwa amazwi kaNkulunkulu. ngeke ngumthatha yo interviewer mina uthatha ugodo lapha yedlala umculo wabantu bakwaZulu mina ngosemgcweleni mina uyayizwa loo nto le Kungakho ningezwa nina. abantu basezweni batshela nezinto zasezweni Hallelujah. thina sibatshela zasezweni abazifuni indawo zasezweni abayifuni uzathi uJohannes Mkhize mase khishiwe esihogweni kuthiwa uyayibona indawo enibalekelayo emhlabeni inkazi kaJehova Amen. nihlale zonenzeni ningafuni Amen. Nidukiswa izinto zomhlaba. sithanda ukujabulisa inyama Lord Jesus. abasakazi benu babo radio basakazana Lord Jesus. Amen. ama topic noma izihloko abakhuluma ngazo ngabe zinobungcwele yini noma azikhuluma ukukhuluma umsakazweni phambi kwabantu ukhulume ngokuthi amadoda alalane wodwa ukuvumele lokho ukukhuluma ngofebe umuntu abazokujola na yonke lonto ukuphinga nikhuluma ngezihloko ezibolile usathane uyasebenza emsakazweni yonke Hallelujah. Amen. Amen. Inzondo ukuthakathi. Abaziboni vele ngiphila ngulo 50 bese ngikhuluma kanje yazi ngiyazibuka ngizofika ku50 mhlawumbe uNkulunkulu ngomusa wami ngofika bazongibulala Hallelujah. because ngikhuluma izinto abasaba ukuzikhuluma abantu abaningi Amen. Lord Jesus. bathi enkosini ngiyabonga Yes, Lord. Yes, Lord. enkosini ngiyabonga ukuthi inginikile amandla ukuthi ngibatshela abantu izinto ekumele bazazi Hallelujah. ukuze ngime ngifa bawomangalela ukuthi bazwile izwi Hallelujah. akukho kuqasha akukho mgodi akukho ndawo yokubaleka uthi uyaphansi olwandle uduleni kwalo uyokwakha umuzi khona uzofa Yes, Lord. lokufika ukufa ungahamba uyemkhathini yokwakha ispaceship lapha ufike uhlale khona utshale khona ngazi uyithatha umhlabathi Hallelujah. uzofa Hallelujah. Hallelujah. ngisho ngahambe uthi ufuna ukuphela komhlaba uzohamba uzukhathana uthi ufike kuphela komhlaba usowuphelile Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. mosha isikhathi Amen. leli vangeli libhlungu and ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ungikwazile ukunqoba inkani Yes, kimi Lord. Jesus. Hallelujah. because Amen. usathane kade zami ukungivimba ukuthi ngingalikhuluma iqiniso soloko uNkulunkulu athi ngifuna ngilikhuluma iqiniso usathane bengafuni ngilikhuluma iqiniso zonke indlela. namanje usangumlwisa Akabonga uJesu inkosi. baningi bright Incwadi ngokukaLuka isahluko 10 verse 23. yes sir Waphendukela kubafundi bakhe bebodwa wathi, yes sir abusisiwe amehlo abona enikubonayo. Ngokuba ngithi kini, baningi abaprofeti namakhosi ababethanda ukubona enikubonayo, abakubonanga, nokuzwa enikuzwayo, abakuzwanga. Bheka, kwase
usukuma isazimthetho esithile samlinga sathi mfundisi ngizakwenzani ukuba ngive ifa lokuphila okuphakade na. Yes sir. Wathi kuso kulotshweni emthethweni ufunda kanjani. Saphendula sathi oyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo onke umphefumulo wakho nangawo onke amandla akho. Yazi incwadi engiyifuna mina Bright sengizoze ngiyixoxe ngoba manje mawuyikhumbula kahle uthi bese bebuya kushumayela abazalwane abapostoli bafike bathi ke sibona umunye eshumayela egameni lakho kepha samvimba. Hallelujah. 11. Hallelujah. Verse 18. Okay, Usathane uma ehleka. Hallelujah. Ayifunde 18 qala from 14. Othi ngibona. Imali. Hayi. Isahluko 11. I think it's Mark 11. Mark 11. Mewuthi ayikho wathi ikhona eBhayibhelini esikwazile. So, Mark, hallelujah. Mark 10, I think. mebuza kuje bese bethi bona ke ethi uJesu umuntu okhuluma egameni lami lo muntu ngamvimbi. So ubalo namandla ukutshela umuntu ukuthi aye ukushumayela. Angikhulumi ngomuntu wesifazane, umuntu wesifazane vele akayeke ukushumayela, yeka nje ukushumayela. Ngoba kubhalwe phansi eBhayibhelini. Amen. Kuma abantu besilisa mina abakhuluma iqiniso. Awunako ukuthi wena engcweleni ungitshele ngeorganization yomuntu. uJesu azange avule organization emhlabeni. Jesu uyakutshela ukuthi umuntu okhuluma egameni lami ungamvimbi. Amen. Amen. So uma ukuthi wena ufuna ukungilalela noma uzwele ukukhulumayo ungixhumanise nalowo okuyena okumele ngiassess ukuthi lento engikhuluma iqiniso njengoba bonke abapostoli bahlangana angiyena umpostoli bathi kuyisibonelo lokho ukuthi abantu abakhuluma iqiniso bavumelana ngeqiniso bese iqhubeke kwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Wena unelungelo lingakanani ukuthi ungivimbe? Uniko bani ilungelo lokuthi ungivimbe ukuthi ngenze umsebenzi kaNkulunkulu? Ngisebenzela wena noma ngisebenzela ibandla lakho noma ngisebenzela uNkulunkulu nemphefumulo yakhe? Umbuzo wami lo. Mina abafowethu baningi bethanda ukushumayela. Kufanele sihlale phansi ngibezwe ukuthi bavuthiwe yini. Bese ke bayashumayela. Umuntu oza ngelukuluku uyambona ukuthi lo uyayiphaphela igospel. Usadinga ukuthi akhule. Amen. Then uNkulunkulu uzomgcwalisa. Bese ayenze into ngokuqonda. But uma uyenza ngokuphapha wenza amaphutha amaningi endleleni. Lento kumele siqaphele ukuthi ekuhambeni kwethu singahambi ngokuphapha ngoba ukuphapha kwenza ukuthi wena ube nentshisekelo eningi kepha ngaphandle kokuqonda. Amen. Abantu abaningi bajabulisa ukuthi nje iBhayibheli lithi khumula amacici umuntu osawagqoka amabhulukwe but uthando lukaNkulunkulu abakwazi ukuliveza. So lento esiyishumelayo vele sikhuluma nabantu abayakholwa. Angikhulumi nomuntu wangakweni lapha mina. Ngikhuluma nomuntu othi uyakholwa ukuthi lento uNkulunkulu akayifuni. Shumayela kwabakholwa. Lento le uNkulunkulu uthi akahambisani nayo. Ngeke size sikuvimbe lo. Amen. So akufanele size kuNkulunkulu ngokuphapha. Uthi asize ngokuthobeka. Amen. uNkulunkulu akaphaphelwa. Awafani umngane wakho lo hlezi umemeza. Ukuphapha. uNkulunkulu ufuna sithobeke. Ngaphansi kwesandla sakhe. Kukho konke lokho siveza ukuthi masiza kuNkulunkulu sizele ukuzolungiswa izono zethu. Understand? Amen. Kule ncwadi engibizile ngidlula Bright ngathi Izaga 19 verse 1. Ungcono umphofu ohamba ekupheleleni kwakhe. No, awunike u18:1. Ozahlukanisayo ufuna esakhe isifiso
ozahlukanisayo uzifunela okwakhe hayi lokho uNkulunkulu asifizele kona. Uphila konke ukuhlakanipha. Ubalekela iqiniso. Isiwula asithokozi ngokuqonda. Isiwula umuntu onganakho uqonda akathokozi meqondiswa, akafuni ukuyalwa. Umuntu oyisiwula umuntu ophila ngenkanuko yakhe, ozibona elungile emehlweni akhe. Kuphela ngokuveza okusenhlizweni yakhe. Lezo nto ngishoyo, iBhayibheli yazikhulumela. Liyachazela ukuthi ubani unjani umuntu oyisiwula. Bonke abakusho ngami nabakusho kumina anginankinga. Because iBhayibheli liyafakaza ukuthi akufanele abantu ukuthi bazokhuluma kahle ngawe mohamba ngeqiniso. Kuba umhlaba wezono lo. Yonke inyama ewumuntu inesono. Usho njalo umshwele. Uthi akekho umuntu ongoni emhlabeni. Bathi lokho akuvuni ukuthi umuntu ahlale esonweni. Akalwele ukuphila, akalwele ukulunga. Lawo angamazwi okuhlakanipha aqhamuka enkosini yethu Jesu Kristu. Nami ngiyawavuma ukuthi inkosi ayisebenze. So uqala kwakho ukuhlakanipha ke ukwazi lencwadi le. Mangase sibuyele kuJesu Kristu ngokwembhalo siyofunda okuningi. Yekani ukuthanda abantu ngaphezulu kweBhayibheli. Thanda iBhayibheli izokufundisa ukuthanda abantu. Because ngithanda abantu bese nilahlekelwe uthando leqiniso. Ngicela ngithanda abantu senikhetha ubuso babantu. Angihambi ngalowo moya lo, angufuni lo moya lo. Nginothando lawo wonke umuntu ngokulingana. Iphutha yiphutha, amanga. Isono. Noma ngabe kuthiwa senziwa yimina isono, noma ngabe kuthiwa senziwa umfundiso ongakanani isono. Isono asijiki. So awusinako ukuzilandulela ngokwesono. Lithi konke kufanele kudalulwe. Okwenzakala kunyaka kufanele kudalwe kukhanyile. Siyakhanyisa ngeqiniso. Jesu Kristu uyinkosi. Vula incwadi yezenzo 2:38. Incwadi yezenzo isahluko sesibili verse 38. Yes sir. uPetru wayesethi phendukani iloyo naloyo abhaphathizwe. Ilowo phendukani ngifuna ungizwisise kahle la. uPastor Zondo akayishumayela lento le. No. Mewuthi okwayishumayela ngicela unginike noma kuthiwa iclip yakhe lekona athi eBhayibhelini kanje. Wathi noma wezifundela yena. Wengafundi ke wengafundisi kanti ehleze efundisa ngayo. Uhleze njalo ukuthi abazikhukhumeze uZondo. Lord Jesus. Uwafaka ipride uZondo. Motivational speaker namandla uZondo. Hey, ngiyatshela mina. Ngeke umuzwe uZondo eshumayela lento le. Amen. Uyaqashwa uZondo. Mina ngiqashiwe. Lord Jesus. Umuntu mina angiqashiwe. Ngeke mothi ngicela ukukhuluma nawe ngizothi ayikho inkinga. Amen. Ngeke ngitshela ukuthi hayi awa ngicharge 1,000 rand. Sengusathane ke lapho mina njani. Amen. Mina ngifanele ukwenza isikhathi nawe sikhulume mahala. Amen. Mawungibize esontweni lakho ungacabanga uzongipha imali yomnikelo. Imali yomnikelo mawungipha lo mali leyo ufaka emsebenzini kaNkulunkulu awuthengi mina. Awunayi yabona akho ngisho iprize ongangithenga ngayo. Umphefumulo wakho nomphefumulo wami ubiza ngaphezulu kwayo yonke lento othi unalo emhlabeni. Amen. So awuna kungithenga mina ngeke umahosha. Awuna kungithenga mina ngidayisa umzimba. Nanjengalokhu bengakunakanga ukumazi uNkulunkulu. uNkulunkulu wawanikela engqondweni yokunganaki, ukwenza okungafanele. Begcwele konke okungalungi, konke ungalungi. nokonakala, nesangabe, nobubi. Begcwele umhawu, nokubulala, nokuphikisana, nenkohliso, nobuqili, nokuhleba, beyizinyevunyevu, ngavu waziwa umlomo ngathi ibhakede ezivulekile uyakhuluma izinto ezingapheli izindaba ezingenamsebenzi njengabasakazi bomsakazo weradio ave bekhuluma ukhuluma for 3 hours engazange ayenze isense. Nabazonda uNkulunkulu, bazonda bani nabazonda uNkulunkulu, abalingisi benu laba abalingisayo bepromote indaba zezibhamu. Lalela into eyenzakalayo lemphakathini
Asikho isidingo sokuthi mina ngibe necamera necrew ngiqasha abantu ngithi KwaMashu kuphilwa kanje. Ngiyarecorda. Bese kuthiwa imove la ama-stars emove. Yazi ukuthi ama-star yilosi lasezulwini. Bathi khona nengilosi zobumnyama, izinkanyezi zobumnyama. Shelo manje bonke abantu abafuna ukuba ama-stars, ngifuna ukuba inkanyezi. Inkanyezi zali uthi udumo usaziwayo. Udume ngani? Hayi mina ngidlala kuzalo, ngiyaziwa isikhokho lapha ngiyabhema intsango noma ngiyafeba noma ngiphatha. Abantu abaningi babukela mina bayiphila lo mpilo. Ubona njondo leminingi nje ngokuba kuzalana ngaphandle komshado. Bona ingane zigijima emgaqweni ukuba zizelwe ngaphandle komshado. Isono sekuyinto emnandi uma esaba uNkulunkulu akusekho. So angizezwe ngcono ngiyalikhuluma iqiniso ngoba nami angiphile so hallelujah Nkosi uJesu ngiyakutshela mina kubalulekile ukuthi umshado uyahlonishwa umshado ulungele ukuthi sibe kuwona umshado ngokwentando umphetho ngena sithi umphetho ngena sithi ungahambi uthatha umphambili wakho uhloma la kwakhe izingane ngaphandle kwesizathu ingane ezilethe emhlabeni ukuthi izohlupheka la wena emva kwalokho uyabaleka ubawona izingane eziningi kepha akekho ezimpilweni zabo. Lo ngithenga izimbiza la ngichaza nje ngifuna ushaya iphume ngalo. Yonke lonto leyo ufa. hallelujah Awangidayisela izimbiza niya nabo esihogweni uma ningaphenduki. hallelujah Hey imbiza lezi nizidayisayo ukuthi uqinise induku uvusa induku hayi lawula yenza umama angasahamba. Mfana ahambi ngoba niyathakatha nje. hallelujah Bathana ukuthi uNkulunkulu uzohlala ngokuqiniso. Usabuthi uzahambe ngoba uyivaka uzithembi. Uziyamcuba umfaka imithi ngapha ngoba uyivaka uzithembi. ngokuba uNkulunkulu uyakuyisa yonke imisebenzi ekwahlulelweni kanye nayo yonke nakho konke okufihliweyo noma kuhle angizithembi mina ngithemba uJehova. Amen. Mina angizithembi mina yini ngazithemba hayi yini ngazithemba hayi yini ngempela bathi uyazithemba wena uyazithemba ayithemba uJesu. hallelujah Wewe wesilima wewe uthemba into ongayiboni Jesu yapheleza Jesu ulizwi Jesu umoya. Amen. Ngibe sula kuyena ungcono ba ngibe sula ngokuzethemba mina. Amen. Ngakwazi ukuziphathela impilo yami. Mina nginikwe ukuthi ngithathe isinqumo kuphela sobuhle nobubi kuphela ngoba sesenziwe isono vele sesikhona. So ukhetha ke wena ukuthi ufuna ukuhamba kanjani. Hayi la livangeli leli ngiyakutshela mina hey. Ngiyakhuluma khona ilanga ngiyathanda nokukhuluma ngalo. Amen. Ngoba yini manje ngenxa yesikhathi ngithi ke ningisendele kuPastor Zondo shumayela njengoba yabo ngikhuluma yini ningisendele uPastor Zondo ngidila naye uPastor Zondo ngoba yini Pastor Zondo ugcwele umoya wenkohliso. amen Una ekhohlisa abantu ningayithathe lento engisho yomnika yona. Abafundisi abaningi bathanda ukubiza abantu abama-celebrity babalethe emasontweni abacanga ukuthi lo muntu uzokhuthaza abantu. Akho umuntu oyi-celebrity oyokashintsha umuntu asamlethe ekusindisweni ashiye ukungcola. Yena lo muntu osaziwayo ufuneka lahle konke. yes Lord Jesus hallelujah Amen. Ngithi ngifuna ukuyeka kuyekeni. hallelujah Lord Jesus Lo muntu lo uthi uJesu uyokusizakala ukuthi uzuzizwe lonke ulahleke lokuphila kwakho. So njengoba manje nidlala ku TV nisakaze emsakazweni nasemaredweni nabadlali bebhola ngidumile. Yonke lento leyo udumo lwakho lo dumo lwakho lo ayisebenzi. uNkulunkulu akafuni yonke lento leyo ukuthi iyenzeke. Because umoya ofisa nesangabe uqhamuka kanjalo yazi ngifuna ufana noJabulipule ngifuna ufana no David Beckham ufuna ufana no Cristiano Ronaldo okusiza abantu Cristiano Ronaldo yobe nabalandeli abangaka ubasaphi ubani yena ufuna uJesu wayena cast by your vest uthi uhlale encounter noJesu noNkulunkulu akabantu uJesu ufuna uJesu cast by your vest ufuna uJesu mfuna uJesu bonke abalandeli bakho batshela ngoJesu ukhipha amacici lowafakile Nekugqoka nihambe niqhubile lenza ama video niphakamisa ukungcola semhlabeni notshwala musa supportwa inkampani yotshwala Casper your vest usasupportwe usathani ngisho ukuthi unabadila ngakanani abalandeli bakho ngisho batshela ngoNkulunkulu bathi mhlambe lento nisho ngoba nabo ufuna ukudayisa umculo wenu wandikhipha ama album nohamba manje ngisho ukheli ikhumalo phela ucula nohlengiwe emhlaba ukheli ikhumalo la kungcola kwakhe lokho akuveza phambi kwabantu
ade ehamba nqunu sonke lesikhathi sekuyabucula igospel yini abantu basheshe bayicula igospel kepha bengazange bavuma uJesu ngoba igospel ayiculi. Amen. igospel iyashumayezwa esicula Gospel amahubo iyashunyayelwa. Hallelujah. nezingoma zokukholwa alela asikhulumi ngabi ngabo siyanitshela ukuthi bayanikhohlisa Yes, Lord. umuntu ohamba ngeqiniso uhamba ngeBhayibheli Amen. ukuze sikwazi ukukhuluma kanje kufanele sithi sikhombe la Amen. kufanele sidalule yonke lemisebenzi abayenzayo akekho umuntu oyicelebrate noma osaziwayo ozoholela abantu emngcweleni yena esafuna udumo uyazilahla wena Hallelujah. hawu nami ngangifuna ukuba iboxer sengina 2 fight sekuthiwa ngizorank number 2 number 1 ukuze ngilole ibhande ngizibone ngathi ngizoba Mayweather nami sengiyibona ngizishaya inshopping ngihlezi ngipractice ukuthi yabona nje ngizoba nzima Finish out. Hallelujah. uNkulunkulu asishiya phansi hawu mina bengimodela nami ngifuna usaziwayo Ilandele. Hallelujah. bengimodela hlala namantombazana amahla ayilenda samba sebaclubini uyabona utshwala bethiwa utshwala buletha ukuheka ubese udake ube neconfidence yabona ngane ngizishaya awusayikhulumi nayo sibuka ngehlo ngina izibonela ishayo uyazincanywa lo and ufana kanje ngumbuko so asuka kuyona so lokumela lapha eduze kwayo so ukhuluma uzumela ngendlela ukubona ukuthi wena wakha iconfidence neposture ezokwenza ukuthi wena uma ucommunication engayibona ukuthi hayi yabo abona uyasuka niyaqabulana seniyolala etoilet ungcola esiphuma kubona zakulahla so akikho into engazingila amahloni ngayo Siyabonga Jesu. Hey. Mkhulu Jesu. Hallelujah. hayi angifune dumo angilutho Amen. angilutho kuphela ukuthi iqiniso ngiyalithanda Amen. ngiyalithanda lo Amen. ngiyalithanda Amen. so abantu abezwalelo le befuna ngempela ukuphila bazoshona eBhayibhelini Yes, Lord Jesus. niye ubalandela abona uFacebook now delete Yes, Lord. Instagram now delete Hallelujah. send TikTok, WhatsApp no. Hallelujah. TikTok no. so manje zonke lezi lezo ngenza ukuthi mina ngihlezi ngiqolozele ngiconsa amathi ngiqinisa amathi impilo ngifisa ukuyifisa ephila omunye umuntu ayifaker ama fake Hallelujah. Hallelujah. Lord Jesus. impilo obuzenzisi right ngicela ungikhuze ngiyeke phela manje Hallelujah. Kubeka ngongcwele. Hallelujah. Awuvinjwa. Incwadi ngokuba uMalaiki isahluko sesine ivesi lokuqala. Yes, sir. Ngokuba bheka Bheka. luyeza usuku. Luyeza Luvutha- usuku. Buluvutha njengeziko. uyavutha yabona umlilo uma uhamba ukuba umlilo uyofaka isandla sakho lapho uyazwa noma usondela Hey. yabona ingane iyadlala kwenza mzwane yakuza umlilo ukuthi unjani Amen. Bonke abazikhanyayo. uyehlezi ikhomba lapho ukuthi kuyashisa lapha moyisondeza khona iyokhala ngoba iyazi ukuthi kuyashisa lapha Yisa. Amen. so wekungitshayele wena ukuthi yona lusuka ulazi Amen. Luvutha njengeziko. luyeza noma uthi cha ulazi lizofika yabona inhlungu osizwayo oseyinhlungweni emhlabeni ezincane khona lo yabona ubuhlungu baka omphefumulo eyabane buphula yonke into eyintokozo emzimbeni kuyishaywe in pieces lento yokuthiwa ubuhlungu bukamoya awucabangela umoya ukuthi ufake emlilweni nina nikhaliswa ilanga lelishisa la lishisa inyama Ncane. hayi engekho le Bonke abazikhanyayo nabo bonke bonke benza okubi. abaziqhenyayo Bayakuba ngabo ngamabibi. bonke abenza okubi bayuba yini Bayakuba ngamabibi. Hallelujah bazosha Luyakubashisa lolo suku oluzayo. Usho uJehova Sebawothi. asishumayeleli abantu ukuthi bathande thina uma usufunda ukuthanda iqiniso and uyongithanda ngothando kaNkulunkulu Amen. Amen. uyongaboni umhlengi omude uyobona umuntu kaNkulunkulu Amen. iloko kuphela engithanda ukusho banika incwadi ezenzo 2:38 liyeza lona usuku lubekwe phansi liyeza lona usuku ayiyeza Lord Jesus. Hallelujah. lizoshisa amabibi Amen. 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 yonke imphefumulo engafuni ukwamela iqiniso Lukushiya lutho. Hallelujah. Phendukani. pendukani Iloyo naloyo abhabhathizwe. nize ningidlulisele lo myalezo kuyena uPastor Zondo nakhona kaShembe ningidlulisele lo myalezo mayiwenzeka nibabuze ukuthi kwenziwa yini baphathe iBhayibheli bakhulume ngoMoses kukhona uJesu Yes, Lord. Yes, Lord. kwenziwa yini bangashumayeli uJesu kwenziwa bangayifundi lencwadi lethi phendukani ilona lo ababhathiswe egameni kaJesu Kristu Hey. Kukho ukuthethelelwa kwezono zethu. Ngisiza ningidlulisele lo myalezo kubona bonke abantu abasonto emaromini Amen. wabe babhathiswe egameni likayise babiza uMaria mebethandaza Faza amanzi. wabe befafazwa ngamanzi bese uJesu wafika ngaphansi kwamanzi Engasilutho.
ezayona khona ngicela ngibuzele baziphathelana lendlu abaziphathayo ukuphi uNkulunkulu azosiphatha induku ngifuna ukwazi phela nenduku unthatha lemkhuba le nduku eniziphathayo niyaphi nazo nalezi ntambi enizibophe lezinqeni niyaphi nazo nani ngisindisiwe ningamboza amakhanda manikhuleka ubani olifundisile nikhonza uJesu kanje nami ukuthi anihambe ngezwe nikhonza uJesu thina sikholwa into ebhalwe phansi eBhayibhelini siyayilandela futhi ngokuthobeka siyayihlola imibhalo ukuze silenze izwi lakhe uJesu Kristu uyinkosi wonke umuntu ufuna ukubhaphathizwa egameni likaJesu Kristu ukho ukuthethelelwa kwezono khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele yes sir ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu amen esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeleyo amen zisindiseni isizukulwane leso uJesu akhala ngaso ukuthi labantu laba baza kumina bazofuna izibonakaliso isibonakaliso abazosibona ukuvuka kwami ekufeni usho njalo uJesu ukuba noJonas uJona wahlala esiswini sesilwane inhlanhla izinsuku ezintathu wayesekhishwa ngomkhuleko ukuthula enkosini noJesu naye ngokukholwa bambulala wavuka ngosuku lesithathu wangena kwinhliziyo yezwe wangena inhliziyo yezwe wathi amen amen uNkulunkulu wamkhazimulisa wamvusa ukufa abantu bacasha ukufa ngwana usufile ngwana kungcwatshwe la ngaphansi lapha khona ukufa kamoya uJesu wahamba esihogweni wafika washumayela esihogweni wasaphuma washumayela esihogweni uJesu yakutshela nje amen siyokubuza ke ngelinye ilanga kuphendula Hallelujah. Lord Jesus hallelujah shumayela kulabo babefile benenkani ngesikhathi washumayela bela imoya eboshiwe etilongweni esihogweni hallelujah uJesu Kristu inkosi asinakushintsha futhi izwi lakho yakhazimula mase ufuna ukubhaphathizwa usithinta egameni likaJesu Kristu ukuze kwenzeke imilando yakhe siyambonga uNkulunkulu ngakho konke asenzela wona brother Nkosi ayisifala umkhuleko amen Jehova uNkulunkulu oyingcwele Jesu Kristu waseNazaretha siyabonga uNkulunkulu oyingcwele mdalo wezulu nomhlaba ukuba usasigcinile uNkulunkulu ongothando siyabonga Jehova oyingcwele ngomusa wakho ukuba inyama isahlangene uNkulunkulu nomoya kuumusa wakho Jesu Kristu waseNazaretha siyakhuleka uNkulunkulu nomusa ukuba kube nguwe uNkulunkulu mdalo wezulu nomhlaba owenza umsebenzi Jehova oyingcwele lihambe izwi lakho uNkulunkulu lifike kubantu ngokuhlukana kweindawo zabo uNkulunkulu mdalo wezulu nomhlaba lisebenze uNkulunkulu baguqule libaphendule ezonweni zabo Jehova oyingcwele before usuku lolaka uNkulunkulu usuku uNkulunkulu lapho uzobuya Jehova oyingcwele uNkulunkulu usuzolanda abapho uNkulunkulu abangcwele siyacela nathi uNkulunkulu nomusa ukuba usiqinise uNkulunkulu okholweni Jehova oyingcwele uNkulunkulu singayiphakamisi kepha sizehlise phambi kobuso bakho sizinikele kuwe selwisane nokubi Jehova oyingcwele wonke ama devices asathana uNkulunkulu nomusa kube uwe Jehova oyingcwele osivezelayo ukuba usathana angasihungi uNkulunkulu mdalo wezulu nomhlaba ngokuthule obuveni bakhe uNkulunkulu nomusa ukuba udukisa abantu abangcwele siyacela uNkulunkulu usenze uNkulunkulu sihambe ngempalo yakho sihambe ngokuqonda usenze sikhuthalele uNkulunkulu mdalo wezulu nomhlaba ukufunda izwi lakho siyacela nathi usivule umqondo uNkulunkulu njengoba uNkulunkulu mdalo wezulu nomhlaba wavula abafundi bakho ukuqonda uNkulunkulu nomusa kuba bayiqonde imibhalo nathi siyacela uNkulunkulu usiphe ukuhlakana usiphe ulwazi ngoba uyasho ezweni lakho ukuba bayabhubha abantu bakho ngokungabi nalo ulwazi siyacela nathi uNkulunkulu ukuba usenze singabhubhi uNkulunkulu kube uwe Jehova oyingcwele osithelela ulwazi uNkulunkulu engqondweni zethu usenze sihambe ngokuqonda ngoba konke uNkulunkulu esikwenzayo kumele sikwenze ngokuqonda nangokukholwa Jehova oyingcwele uNkulunkulu nomusa usenze siqine usiphe steadfastness usiphe patience usiphe self control uNkulunkulu nomusa usenze silwisane nothando usenze silwisane nokubi phezulu kwakho konke uNkulunkulu siyacela usenze uNkulunkulu sibe nothando Jehova oyingcwele usenze sithande usenze sikuthande uNkulunkulu sithande nomakhelwane bethu njengoba siyithanda ngoba wonke umthetho ulenga kulokhu uNkulunkulu nabaprofeti uNkulunkulu nothando siyacela konke lokho egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ukuze kuphakade amen amen One Lord, one faith, one baptism.